bafethu, khona esinye isikema la esisitholayo sibiza ngokhehlelezi. Sibiza ngendumandumane, awuthi siya kusona. Sibone ukuthi ngabe iyona ngempela yini. Nakho kuze kwabhala Dr. Mzo khehlelezi, kodwa isikema lesi akuyona ukhehlelezi lo. Angayibamba pho lo muntu ifoni. Eish. Hawu. Khehla lami. Yebo mkhulu kunjani? Sikhona, ngikhuluma nendumandumane. Ukephi mkhulu nendawo? Ukephi nendawo mkhulu? Angikuzwa? Usemahlabatheni. Uthi phela ngijwayele ukukubona la ey'nkundleni zokuxhumana. Ngithi ngijwayele ukukubona lapha ey'nkundleni zokuxhumana mkhulu. Ngidinga usizo lwakho khehla lami. Ngifuna imali mkhulu, kuyabheda. Yeah. NgiseThekwini. Angizwa? Ngithi ngikhona nami la eKZN mkhulu, ngiseThekwini. Le Nanda mkhulu. Yeah. Angizwa? Ukhulumela phansi mkhulu, ngibe ngingakuzwa. Ngihleli nje mkhulu, angisebenzi. Yeah. Ngi-WhatsApp mina. Anginawo uWhatsApp mkhulu, ngikufonela nje ngefoni nje, ngoba ngisho ukuthi kubheda ngempela mkhulu. Mhlawumbe umkhulu umuntu emsize kanjani? Ngithi umkhulu mhlawumbe umuntu uyemsize kanjani, mhlawumbe uyenze kanjani? Umuntu mhlawumbe uma esuke edinga imali. Angizwa? Ngeke mkhulu, ukhulumela phansi, angikuzwa. Ngithi ukhulumela phansi mkhulu, angikuzwa. Ehhe. Imali enganga? 8,500. Oh. Mhlambe. Oh. Hayi, kulungile mkhulu, ngizozama-ke nami ukuthi ngibone ukuthi ngimisa kanjani. Kodwa umkhulu ukhulumela phansi, ngibe ngingamuzwa mina. Wena udingani? Angizwa mkhulu. Unganiki leyo mali. Ngifuna nje, ngisho ngathiwe nini mkhulu, mese ngiyihlanganisile ngizozama. Mhlawumbe umkhulu ngeke kwazi mhlawumbe ukuthi engenzele mhlawumbe bese ngiyamkhokhela. Inkinga ukuthi umsebenzi mangisebenza ungabona umsebenzi Mkhulu ngisacela ukhulumele phezulu mkhulu ngoba ngikuzwa. Right network yami. I-right network. Ya sengiyakuzwa ke. Ya kuyazwakala-ke manje. Ngicela ungiphindela-ke mkhulu ukuthi fanele ngizame malini? 2.5. Oh, mhlampe-ke kulo 2.5 mina ngizobe sengithola yini, ukunikeza isigubhu noma unginikeza inyoka noma unginikeza amagundwane. Oh mana-ke mkhulu, ngiyihlanganisekile eThekwini uma ngifake mese ngiyihlanganisile. Ikhona imali. Cha phela ngifuna ungitshele mkhulu ukuthi angenze njani.
Angezwa? njengamanje into esikhuluma kabi Indaba yemali. indaba yemali Oh, ngithi mina ngingayizama phela. Ngithi phela wena phela ukuthi uvumele ngabo ubona ukuthi wena uneqiniseko ukuthi uyayithola yonke mina mama ngizozama-ke ukuyihlanganisa. Mana-ke mkhulu, mese ngiyihlanganisile ngiyifake kuphi mhlawumbe koSpar kanje. ngiyayizwa lento baba ukuthi ikona futhi ukuhlanganisa yabo umuntu othile baba Angezwa? useneqale Ngithe ngidinga imali mkhulu. emva kwaloko ngisiwenzela Wathi angihlanganise imali wena bese ngiyakuthinta. Ngase ngithi mina mhlawumbe mekuya ukuthi ikhona ekhona-ke kungafanele ngenze njani, ngisho njalo phela mina. awukazame lo kuhlanganisa baba kusoya Oh hayi, ngizozama. Ngizokufonela ngo-8-ke mkhulu. Hayi, bafethu hayi. Mfonela-ke ngeke nje lona nje uyangibhola nje akanginikeza umdlandla. Okay, ngizobuya-ke no-part 2 bafethu. Bafethu ngeke ngiyahluleka ngiyamthuka mina lo mkhulu lona hayi. Uyangicasula nje uyangibhola inkinga ngiyamthuka nje ngiyamtshela ukuthi uyi-scam hayi. Sayibambe ngani manje? You have reached the mailbox. Athi mzane futhi sayibambe ngani manje? Wayithele. Mkhulu. Hayi wena mkhulu awuyena ukhehleleza uyi-scam wena ayifusek man hayi. Uyi-scam wena uhamba u-scam abantu hayi. Fuck off hayi ungamasimba unesihlami yazi. Hayi. Hayi. Athi ngimfonele futhi. Yey ubonani? Hayi uyangicasula lona hayi. Ngeke ukhehleleza ukhuluma kanje. Ngeke sayiba. Hayi bafethu sengivele ngamthuka lo mkhulu hayi. Ngizophinde ngizama abanye. Vala lapha.